Sengiyoze ngiguqe ngamadolo. Sengiyoze ngiguqe ngamadolo ngizithole sengikuthandazela izolo. Bengilindele ukuthi lo thando luzophenduka inzondo. Kodwa nakhu nanamhlanje ngisakubhalela isikondlo. Angazi kodwa mina ngibona sengathi kuyakujabulisa ukudabukisa kwami. Ngibona sengathi uyabona ukuthi izinduku zothando kudala nje zizistika ngami. Ngisezinhlungwini akungithathe serious nje nami. Ngiyazi vele inhliziyo hlezi iyisilima. Kodwa nawe kule nsimu ufike walima nanto-ke uthando qala vuna. Mina noma ungangishela ekuseni ngivuka ngingakuvuma. I'm a hopeless romantic. I mean the write you a letter and deliver it to you type of romantic. Your imperfections have become perfection, yeah, that romantic. Ngizokupha indlebe imfudumalo nothando lwami ngi-romantic. Ekuseni sifudumalisa igazi utholeke ethunjini mhlampe siphinde silishisise igazi. Ngi-romantic. Ngokwenjabulo nginolwazi. Ngiyinhliziyo yakho nompatho wakho ngeke akuyekele phansi. Induduzo yakho umoya mawuphansi. Ngi-hopeless romantic. Uyabona-ke Yabona-ke mina uma ngithanda ngithanda ngehaba. Uzoyibona kuwena wedwa umuntu obalulekile kulo mhlaba. Ngiphatha izikhumbuzo ezinhle zodwa kuba inhliziyo yami iyakulahla. Njengoba ngikubuka ngothando, ngizobe ngikubuka kanje nakusasa. Ngiliqhakazise lakho ikusasa. Ngi-romantic. Uma ngibona uvalo ngishawa wena. Ngisho nenhliziyo yami iyajabula uma ngibona wena. Babe baningi ngakhetha wena, ngavulela wena. Konke ngifuna ukukwenza nawe, iziphepho zomoya ngizozibheka nawe. Ngisho ukuthi uma kukhona ophuka umoya sizowuphesha mina nawe. Ngizokulalela, ngikukhanyisele, ngikunakekele, ngikubhalele. Injabulo yakho ingeyami. Okusemahlombe akho yonke le mthwalo ngizokuthwalisa nami. Ngizokuvuyisa nyani. Vuma ngikubusise isibusiso sami. Yeah.